Ngena. Abantu kuliwe ngena. Sawubona. Hello. Njani? Ngiyaphila njani? So mina igama lami ngikuThanisha kodwa wena ngiyabiza ngoThina. Wena uba igama? Mina ngingulungile. Okay. Ngiyajabula ukwazi-ke welo so vele sizohlala nawe kulesi khathana nje siphela. Yeah. Awusho indoda? Mfethu, ekuseyiyele. Hayi kahle bo wena uyahlala kanjani kodwa nayo indoda kunjena nje? Hayi bo, mfethu. Hayi awukahle mina ngizokufaka ezintweni mina. Hey mfethu, hayi. Ngithanda ukuthi. Hayi kahle bo. Kancane nje eyodwa noma amabili kubalansisa bo. Wenze ukuthi mawuwa ngala uvuke ngapha. Okay, mhlawumbe sizozama-ke ngazi. Uzokubhayiza wena uzokufaka ezintweni mina relax. Hayi, okay, inkinga. Sithando sami, alright kodwa babe. Right mama kunjani wena? Nami ngi-right babe. Yazi phela nginesicelo la sithando sami. Sicelo? Hey, kazini leyo. Babe ngisacela ukuthi nje sikhiphe sithi ukushaya umoya sela beach. Beach? Babe. Yini manje leyo? Olwandle. Sengiqalele izilungu zenu no. Olwandle. Ukuthini manje lokho lapho? Hawu kahle babe, la uthi ukubona itheki nje kancane, uthi ungena ey'ntweni. Hayibo. Bathi angena ngentweni mina. Hawu kahle babe, indaba manje. Now usufuna manje uloku busy manje ukugijima lapho kodwa amabhekeni akhona nje ngalabantu laba. Phela mina ngihamba nawe. Hayi ngeke. Manje na uyazi from kusuka la siphuma khona ukuthi ngifuna umuntu okotho and then inkosikazi nje enze umuntu mfazi. Manje why ufuna ukuzimana loku busy nalabantu laba abangaqoki? Hawu babe, isikhathi esincane nje. Now ufuna ukubona umsebenzi manje? Babe ukho kanjani? Angisani nalezi zinto lezi mina ngeke. Hayi manje. Hayi. Uzalana. Uyazi sizokuya laphana kodwa nje ngithembise yodwa. Yabona into engiyibona laphana abantu abangagqokile. Hayi ngiphathi kahle mina. Nawe nokusuyile laphana nje indaba zokugqoka amaphente lawo angaphelele lawo ongathi akamukeli noma yitambo angihambiselani nakho lokho nje. Isithando sami ngiyakuzwa ke. Sibenza lokho kushoyo. Yeah. Ngiyabonga kodwa ukuthi uvumezwe. Phela futhi nje ngifuna ukwazi ukuthi nje mina injongo zami ukuthi ngibusumuzi kababa and ngifuna umfazi oqotho futhi hayi nje umfazi wenza izinto ezingabonakala. Yabo nje angimthandisisi nje umfazi odakwayo umfazi uloke busy enza izinto nje ezingeke kufana nala kuma media futhi abantu bangagqoka ifuna into leyo ngoba nje uhlaza idlozi lasekhaya nje yonke into nje futhi kwayimena futhi nje ngehlisa isithunzi into like into kanjalo. Relax babe, nawe ngisuke emakhaya njengawe. So ngashintshiswa yini sengifike la? Hayi ngiyaceba umshando lo. Ngithanda. Ngiyacela. Bafuna ukuthini namhlanje? Sebangena bantu egeyithini. Sebangena egeyithini.
Yila kogogo labo. Sicela ungena. Ave benempama. Ave benempama. Nifuna ukukhuluma ngani ke namhlanje? Ngizele ngicela. Hlezi ninendaba ke namhlanje. Ingane ke namhlanje Ngikhuluma nabantu namhlanje. abadala ngendlela. Kepha la silimaze ubaba wethu la sicela nisivulele singene. Manje sinisho ukungena nje kuphela. Sicela ungene egethini. Ngena phansi ke. Esingeneni phela imanzi ethu sisebenzisa la sicela ungene. Manje senze njani ke singela ngaphandle? Yini ebinhlula sonke lesikhathi lesi? Ukuhlola ngecingo manje. Sesingane. Sizibonga siphasile lesi. Kona le Awukuncane. sigugeka nje. Imfunzi engamqedi babayo. Ifana noyise lengane. Ave ngiciye ehloniphi le. Kodwa ke sazela lokho lodelwa yingane. Hayi mfethu. Ngabe sithini? Correct bafatheni. Bafonela wena mntandi kuyenzeni ntonga yawo. Yabo ubhema namanje wena. Ufika yakhohlwa yimina khohlwa ngcono nje lapho abone nje waphatha kahle ukuthi nomuntu lapho icabanga lana mfethu nje ulishaya kanjani Ayicabanga lo muntu ufuna mase elwandle. Lo muntu ufuna mase elwandle icabanga. Hayi mfethu manje unuvumile ke manje hamba nelwandle. Hawu kwethu ungavuma kanjani phela uma sekhaya lo. Mfethu kumilanga ukhaya. Hawu. Thatha umuntu ufake elwandle umbonise ubani. Wazi wena mfethu uthelo wona mfethu ayibo. Hawu kuleka nika uzobona wena uzoya kuleka uzoba right. Hayi mfethu angazi izinto zangu noma igulayo lo mfethu. Qala kubi. Wena nabafazi. Hayi. Correct Josh. Ah correct. Sharp. Look. Indaba vele. Ngoba nje sesingishiyeni ngisela lapha funa Sayasanda, sayadubela ke. Nabe ziyaphika manje lezingane ziyodakwa nje. Vele ziyodakwa. Yini ziyodakwa? Umanje zidakwa. Yes, vele ziyodakwa ngoba sikhuza imali yethu. Noma ngizifisi mina ngizobuya nezifisi la ngiyakhona. Mabheka bakaze bayikhushula. Kade bezikhushula labo buku. Yes, Emakhaya njalo lokho. Kodwa kade ngakutshela ukuthi lento le ifunza uyise. qobo lwakhe. Sigebengu lento ucorrupte nenye ingane manje. Wafika kulungile njalo lokho. Naloko wasemakhaya. Kuyapushuzela nje manje agqokile. Qokumba mshoti. Yashintsha idolobha ngiyakutshela. Hey indlela engikhathele ngayo nale akuthetha nje kethi isicefe ave khuluma umuntu bese ngijaya nje ngendlini ngolala Uma ungabusasho mina bese ngijaha ukuhamba nje ngikhuluma inesicelo. Hawu manje njengoba usujaha ukuyolala bawuzophepha. hayibo angazi noma urooms uphekile lapha endlini nalo lokho eleludwa angazi ngizwala ngayo Hayi indaba yami ngizowakho. Mhlawumbe umithi. hayi nami ngiyamsoya nawe uyamazi Ngiyakubona ukuthi usufikile ndoda. Boza yami. Phela uyazi ngibiza ngimabiza sabele. Ngaqathatha. Ngiyakuzwa. Manje apha amantombazana. Ayeza amantombazana. Uyaqathatha nje boza yami ayeza. Nawe uyazi ukuthi ngile ndoda into echwepheshayo engatatazile ehlela phansi. Kuma sithola umnotho uthola umnotho okahle. Uthola amantombazana right asa fresh, asamancane. Yabona Abdul. Angifuni inkinga. Ngiyawafuna mfana meso. Boza yami. Ungafuni ngisa goqanya uzongo zethu. Yazwakala? Ngoza yami. Sasa lo ngifuna. Ngayiphinda phi. Tsa. Sawona. Sokuza ngithola. Ngatsisi Gracias. yaphela njani Okay. Sokuza ngithola ulum. akekho Asho ngisiya. akazange sangitshela Ish. Usisibani kam? uthini Okay.
Come to Bangkok. Sebenzi uyenze. Uba umsizi. Ya ke phoza yami. Abdule ndoda yamadoda. Umsebenzi wakho uyancomela. Bengathembi. Hayi. Khuleka phoza. Phela lo sinalo ngibhazisa lo wabashona lo wamshaya enhlamba. Ngiyawushaya isibani. Khona kuthamba uyabona manje. Usho ba uZedi. Yena kayi lesi silinyana nje. Isibani ngiyashaya nje mangingedwa nje. Anginankinga nje. Anginavalo. Hayi, angikubonge Abdule. Nokho nje sinenkinga encane kona. Yini ukukhuluma nobhuku yami kwenze nje. Ilo Popeye lo sebheke kwithoritori yami. Ngiyabona ukuthi akangazi. Lo kuyizayizayi. Usho kanye impela. Ah. Bathi ubani? Imakosi. Cha, umbiza wrong. Imega. Kona lokho. Ka kodwa ungawani ngalonto. Uzozwa ngalo ekhaya state icathulo la eThekwini. Sithi kurula thina la. Sineminyaka sokuphusha umshikashika. Sokubhalisa ufika izolo. Ufika izolo. Thina kazi Ngezwakala ndoda. uzozwa ngathi. Futhi ubonile phoza manje ngiphethe fresh. Imali le yabona na ukuthi yabo khanda imali la. Angidlala. Kade sengikhuluma necontact yami uthi hayi. Sweet omnandoda. Hayi, Siyapopha. asithembe uzosenzela imali. So umhlaba nje sowuphatha ngezandla ngayizethi izandla. Kuyaphoqa futhi. Your call has been forwarded to an automatic voice. Hey madoda, hey. Yazi nje abafazi. Ulokhu manje uyini ngathi manje? Umuntu afika push emva lokho futhi buka manje sekenzela ukuba kade ifisa vele kade ifuni emva lokho manje akasafiki manje. Hayi, usayazi mina ukuthi nobanje uyini manje kwenzekeni? Ibe. Ngizakalani vele? Kodwa sithembe uzofika. Manje ngihambela isikhathi manje mina. Hey. Show up. Timbo damela. Ngathi into kuyani. Correct. Umoja wafe ngisemsindweni la ngisithawa kanjalo ungathuki. Yebo sinenkinga yaza. Bethi akubona ngani ndiyadebe ngilindingani ndiyabethi simthinga zange ingazange ifike bethi nakuwo ngakuyitholanga. Nebethi sebevele bayithuma cabanga. Indoda into yenzeke nini le? Bethu into enzeke namhlanje bethu and ngidinga ifavor from wena. Yazini bafu. Nanoma yini uyifuna uzoyithola lapha kimi. Sobonana njani? Yona sinayo. Ngishayisisa ngamantombazana. Ngishayisisa ngamachele apha amachele. Ngani? Simnyoko mfana. Simnyoko mfana apha amantombazana ngana. Yena la. Stop lesi. Kubulala bengizona. Baxelela abantu nyani. You call your so many baby. Nobody
Esinenkinga lapha. Uyambona lo out lo. Superboy. Ngisho yena. Ungitshela ukuthi wena uqokuthele yakhe. Yini? Lokhu uyakwazi. Imali. Wazi yona Themba. Angikazange yazi ukumphela kodwa ngangitshela ngiyona. Uzofika. Hayi akeza. Angimsabile phela. Ego bathi nami uyamazi kahle. Kodwa-ke hayi ngoba kubuye ngathi ucovered angibaleke mina yabo. Ngiyakubona ngathi usungikhohliwe hayi. Hayi sala baba ucabanga indaba zakho. Alright. Thixo Nkosi Twele somandla xa silahla ithemba Amanzi kaloku ndodana amanzi kini ndafela uncane ndiyabonga nyanam ndiyabonga yeka ndizawuthelela hamba endlini kwakho ndiyabulela kakhulu man Molweni Molo kwekho. Ungubani igama lakho? Ngiyumthemba lathi. Oh, Themba. Umhlobo kaSenzo. Ndinganceda ngantoni kwekho? Tata. Bese ndizobuza uba ugqibele nini uSenzo? Ubaba uSenzo obephezulu mfana wami. Abekho umuntu obheka emall. Ingabe utata uke wazibuza uba njoba esekwaye izikhwama nje ingabe uyaphi? Yabona ke le sonibuza yona. Angomsebenzi wami. Kukwami apha. Inkwenkwe yiyo kumele isho kumbi yaphi mina ningayibuzi biyaphi kodini. Tata. What is the location? Imali kahle. Intoni le location ngoku? Yo, Dad. Indawo akuyo. Gogo ungibonisa ukuthi indlela engabe uzoyikhumbula ngayo le ndawo kuyo ngoba iyandithusa eyonto. Ingakho ndilapha nje. Base kwenzela uba yini kuyi? Intoni? Into engakuxela yona inye qwaba. Xa ndike ndeva into kokuba uSenzo kukhona into emehleleyo. Wazi into kokuba konke ndikufaka ezandleni zakho. Uzokhomba umzo nenyama. Njengoba sithi isiXhosa kungaqhuza kubasiwe. Umzo nenyama uzokhomba mfana wami. Chitheka apha. Awenkosi bathi ngapha akuthi aziphinki azona zokwendawo ekwayini awufuthi yini ngempela lesilenge yazi na umuntu lokubani inkingi ya mina nokuzothola uhlelo la yini ngenzani efuthi ngithi angidla amathambo engqondo mfowethu izinto azingihambeli kahle lezi insuku enindala ingenhla mfowethu umsebenzi ubona umsebenzi ubona wazi kusebenza phela yo nalo humelo siphethe sithondezela ngiyeza nenje yakudiniwe nayo inkinga engakhuleka ngiyeza mfowethu ungakusazi ifele khala etambweni makunje solo ngisho amathambo ukuyiphakela bese ukuhlekisa kakhulu hleka bese ngiyabona ngiphumule lo kuza bethu uyabona umama wakho ya bethu athi nje enye ibhale bethu uthondo ngiyizwa hayi kancane bethu yabona nje senzeka bese yonke into isenzeka manje manje mbosenza ngiyasenza hayi amdoza bethi ngeke ngibetheni intwana yami yathembisa ungisiza bo ukuthi naye uze washo wathi hayi ubonile uyazi ingane ngathi ziningi ayikho yona so manje into izo yakhona manje bethi
angazi ukuthi njengoba ezoya khona uzokhona yini njengoba ezoyela kodwa mina ngifuna amathupha ongedwa manje inkinga yami ukuthola full packed ukuthi yabo umeka mina bekithi ngizozenzela ngedwa kodwa manje ngiyabona ukuthi ngeke so manje ngidinga izandla eziningi ngizama-pressure ezinjengendoda ukuthi and ngidinga ama-social media yazi uma usho kanjalo ngiqamba banga ngoba isikele emside esinye esizwe ya ngicabangisa lo mfana lo umzo-ke mfowethu indoda etholakalayo kodwa-ke ithi uma ifikile leya ndoda angibula kwembeso kuyambeswa kuphela akujabulela angibula kwembeso uma nje kangisho nje ngithi ngisabi ngisabi okwamanje umshini dog ubona-ke la ngincamisa le bamba kanjalo kwamanje mina ngizokhuluma nomzo bese ngibuyela kuwena wethu uyazi le nto le ayifanele iphathane kanjani lwana uzoza enye into and ngifuna ukuzenzela mathupha futhi hayi ake ngithi sekufezekile khona la ecingile yana ake ngizame lo mfana umzo awukhuze izinto zakho seyilampa kakhulu leyo hayi masiport eyo kuza yami esenza ke manje abafana labo sibaphambanisa nemvula phosha kubenjalo mfowethu akubenjalo angithi bhoza imali yami ngime ngendlela relax ngeimali mfowethu makwenzeke lokho nje kodwa lo ngaphakathi wami yena sabi usenzo thufu ya wendo ya khala ngani ole la ethathile abantu ngane uba wena khuluma ngani ndoda anuzongazi wena uthi na ucabanga lento beyithathile yabantu yazi mfana wami ungazokwenzani la angithathele ishwapana sakho uphume uyangazi ukuba ngaphezulu kwanga mfana yazi yakhoza awuthi la bafana bagwajisayo mina uyahle kade amazwi wakho mfowethu sazana yazi ubalela ka5 thatha ishwapana sakho uphume yazi hayi noma imhlazi namhlanje wenda yakhoza Hayi Boza yami. Kwenzakalani manje?
unjani princess? Princess ngoba sengikhuluma nawe. Bazokwenza ngani nje? Ukuthi nje ngaphulunkulu kodwa ngiyabonga. Kanjabulisa yazi manje igama umuntu bambiza ngokuthi ubani igama lakhe. Sizolenza nike manje igama lami. Wangiyo ngiyayibuzela nje igama ukuthi ubani igama biza ngoba sisona ngiye. Anyway nguMendi. Umendi. Umendi. Lelo gama mfethu. Laze lalihle lelo gama leli. Yazi ngazibela igama elithi ubuhle. Ladalelwe nokuphela ungathondakala imisho kwenye indawo ngamana abosha impela mfethu. Yazi phela mina kangithi ngilo sihlale ezulwini kuphela kanti ngihlala la emhlabeni. Masushaya ipoet. Ngiyayisho ngisho into engaphakathi ngina ngosubandlela. Akwenza ikhisa kanje ucaba ukuthi kuthengeleni ufuna kuthengela ngoba ngiphethe mina mfethu. Ayikho into engizoyithola ufunayo. Ufana ngani kuthengeleni phakathi. Sho kanje vele phela ngizibhorekela nokuzibhorekela. Ayikho inkinga singahamba. Ngangise izandla ngikwazi ukuthinta besikela phakathi kwazi ukuthola umiwe bekela ufaka amanzi kuze. Akujabulela ngempela ke lo. Ngiyacela ukuthinta isamba. My Olga, they call me Imega. You see, where you are right now, you are seated at the throne in course. That's how you say it, you Zulus. You see this gun? I was given it by an Olga I called the father. It was not my father, but because I had done something very, very and you killed the Ori Donda, my biggest enemy. I'm so proud. So I'm hiring you. I want you to join my team because I need soldiers to go out there in the street and work for me. Whether you say yes or whether you say no, you are still going to work for me. You are still going to work for me because what happened to your precious little girlfriend will happen again. Even worse, I will take another one from your family and kidnap them, or maybe even kill them. So don't think that because just you have killed my biggest enemy, now that you are a big fish, you are still a little rat. So stay put. I'll call Princess. Princess, I want you to give him best entertainment. Make sure he's satisfied. Okay? I'll take care of other things now. I need to make calls. And make sure the guy is cleaning. Themba. Lelani ke ubhose endleleni manje ngaloko ninwabuluka la ninwabuluka kuyanuka nokunuka la eniphatheni kahle wena sekubambile namanje lelani okay angizanga nalokho ubhose endleleni la ngicela wonke umuntu abe ready lokho ninwabuluka la azangizodlala la. Princess. Yes dad. Is everything okay here? Everything is fine. Why are they like this? They're working the whole night so relax. Where's Bruce? Oh, the package is ready. Yeah, Bruce is outside in the security. Now what are you waiting for? Why is she wearing rags like this?
I will train you. You want me to fire you? You want me to fire you? Relax, boss. I told you to get her ready. I will start ready. Tonight we've got guests coming in, and I want her to start from me. Okay? Yes, boss. I'm here to say I'm training. Now get us up here. You stay put. I will come for you. How do they say it? They say it's in corner. If you kill it. Well, again. My good sir, enjoy well done. And I want you tonight to be on point. Everything to be on point. Because the guests that are coming here, they're very, very special. And for the business as well, okay? Yes, sir. So we've got everything right? Yes, sir. Everything is on me. Security? Everything is on me, as I said. Alright, straight on about it. Hey, the package should be here now. Where is Princess? I think they're ready. Go straight for it. Sir, okay, master. Oh, hello, Dad. Hey. Yeah. Princess, you can come and sit here. Hey, the girl. Uh, I train her very well. You know my job. Come and sit here. Come to daddy. You train her very well. I train her very well. She gave me a hard time, but you know me. She's a fast learner. Now. Mandy, you look lovely, not like the rest that you are wearing, yeah? I'm ready for you. So you are trained. Are you sure? Alright. You can dismiss So Princess. I have to go. You know me, I'm a busy woman. So you can have 5 Dad. You know you're still my favorite, yeah? Bruce, you can dismiss. I'll take it from here. So you're ready. How about we start downtown? And then we take her to the way up, you know. How about that? But we have learned everything. You can start downtown. I'm gonna answer it. Yeah. Duele Samantha, ilibawa, sibeki themba kuwe, Samantha, beki themba kuwe, Samantha, sicela uxolo kuwe Samantha.